Nginibingelela nonke babukeli be-Black Life TV naku-Black Fear khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya komsavukazi Mvuleni, intokazi yaZalibamkhize. So today ngivakashele usisi wami kuhlelo esithi izigameko zempilo. Uzongichazela kabanzi ukuthi yini le eyambulala umoya noma esimbulele umoya, mhlambe into yamanje noma into yakudala. Uzongichazela kabanzi. Asike simuze ukuthi uzothini. Sawubona. Njani? Ngathi njani? Ngiyaphila. Ubani igama lesibongo? Uzoleka Zondi. Zoleka Zondi. Yes. Oh, okay. So ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya Ohlange endaweni yaseNanda. Oh, okay. Benjani impilo ukhula? Ngikhule ngomntwana. Alright, phakathi kwabazali bami abawu-2. Mm. Yes. With my 4 siblings. Mm. Oh, wesingaki wena? Not like 4. Mina ngowes-4. Oh, wena About 3 uvali. born. Yes. Mm. So ukukhula kwami eside lababa angikhulanga nabo. Mm. Ubaba unazo ingane eceleni but angikhulanga nazo, angizijwayelanga. Oh, okay. Yes. So alukho uzwana? Ngizothi alukho uzwana because till now siya pretendana. Angimina nje sebaphithindana nje mina nabo. Oh, okay. So kwenzakalani ke? Yini le ekuphazamisa umoya? Like yona lento lokuthi sisabandawonye singazwani ne. Ukuthi like umama ufike nengane ezo3 ekhaya ne, wazala mina kuphela kaZondi. Oh, okay. Yes, efika. Ubaba enizakhe eceleni ne. Mm. Kulabo mama bahlukene naye. But lo mama lo azale kuyena kugcina akayifuni bafuna uma because abuma pheshe ukuthi ubelukiphe yena ne. Nobhuti wami oyi-second born kubaba. Yes. Okuyena ke lo wayishubisa kakhulu. Wangithusa nje kakhulu. Wangithusa ukuthi like umndeni wasesathi noma angithembi. Till now angibafuni. Ngisho ngithi angibafuni. Most because ngibulala nami. Izinto bezenza kuma ngiyibuka ngikhulu. Bomngakanani? Uzikhumbula konke nje? Okunye ngikukhumbula kahle hle but lokho engikukhumbula ngingeko 6 years uma esezengibelethile sijakha ngiyibhamu ebusuku salala kwemunye umakhelwane. Ayingikwazi umushika kwemakhelwane umngane salala khona. Eduzane sekhaya. Yes, uqhelile kancane. Okay. Salala khona esebusuku. Ubaba Ngenxa yakho ubhuti wakho? Yes, ekuthumela abangani bakho bedubula ezansi kwasekhaya. Bedubula saphuma ngaphezulu thina sihamba ngehlathi saphumela emgaqweni sabaleka abangakwazi ukusibona. Sabaleka. Like namaningane zakhaza ngeningane zamali ezizu3 like. Mawubhekile why ubhuti wakho ayengena indaba zabantu abadala? Shuthi yena wayelela mhlambe engenza ukuthi angamfuni uma because phela wayengayena umuntu wakhe. Wayefana nendodana kuyena. I don't know, shuthi wayelwela lo mama lo omusha because shuthi wayemthanda kakhulu because phela ngithi ufikele kuyena because namdala ngithi baba. Shuthi wayemthanda lo mama lo okhishwe uma. Shuthi wayefeyilwela yena because nengane zakhe noma zazama ngisamncane mina ke lokho I was told by uma ukuthi uma wami mina I was like 6 months. Ngikhasa ngahamba noma siya emzini kaBaba lo ayihlala khona nalomfazi. Hamba no-auntie nobhuti wami omunye oyi-first born emza kuBaba. Mayifika lapha ukhona lo ubhuti wami uNjabulo. Afike futhi afuna ukugwaza uma. Ngifuna ukumgwaza? Yes. Like mase uma sengiyacabanga manje phela sengikhulile ngisho ukuthi wayezomgwaza mase ngenziwani mina sefile uma ngenziwani nangisele nabo laba phela futhi sebema stranger kumina bazongenzani. Bazongenzani mina ngizosuthi ngizokhula ngibe hlupheki kubona yabo. Manje ubhuti akanayo yena impela afocus kuyona. Akanawo uma bengane noma ushadelwe. Lo wayefuna ukugwaza uma. Ubhizi nani kahle kahle? Uyakafika ekhaya uma futhi akanankinga nayo iyafika mina. Medakiwe ayike thina Sonday uzofika afuka akhulume noma yini mamthuke embizi noma ingane afuna ukumbiza ngayo. Khona nje day sengikhulile nje ubaba wathi akugwaye utshwala ekhaya. Wabiza zonke ingane zakhe ke nefamily. Waphalazela etafuleni waphalazela kuma umhlanzi akufanele kuhlanze ulentunjeni uma aqede wamthuka wazothini elo kubantu abaphuza ekhaya egcekeni wazothina ingane zama unothando nonto wazothini kubona wasakuzona ingane zathi ekhaya lezi ngibathandi mina laba bafundi laba wakhomba mina wathi ngusisi wami leyo nto kumina ingiphathi kahle thina akumnandi ukuthi sabandawone singazwani uma thatha njengengane zasekhaya bona bafuna ukuthi lezi ingane zama ngingayifuni ngingizonde njengabo I don't know noma nami bangifuni angazi
So Uyafisa kodwa kube khona uzwana yes, ekhaya ngiyafisa kakhulu. ebantwaneni. Ngingathanda. Ngiyafisa sizwanise iy'ngane zababoyedwa. Sifane njengey'ngane zababoyedwa. Though bengazalwa nawo ubaba wami. But sizwane kamnandi. Abangenangena ekhaya. Mina-ke angazi ukuthi ngagcina nini kubona ukubabona. Abazukulu bethi abazani. Nginey'ngane zami eziwu-2 but azazani iy'ngane zami nezabo. Sileyo nto ukuthi yabo iy'ngane zethu ziyohlangana la ey'hlangana khona zishelane yabo. Phela inkinga izoqala Azazani. lapho-ke impela because uma bengazani kuyobe futhi ngalona icala labo ukuthi abazani. Iy'ngane azinacala. Abayilethi iy'ngane zabazukulu ababalethe ekhaya nakancane. Khona nje this my late brother wazama ukuphinda futhi naye wazama ukugwaza uma. Sengikhulile-ke lapho I was in grade 7 because washona lapho ngiya grade 7 yena eshona. Usisi wami wayekhulele emjaha uma ujaha usisi wami nesisu konke. Kwasiza ubaba omncane wami ozala kanye nobaba. Kwasiza yena umane eselenga endaweni emgodini efuna ukumnquma la qhoqho. Ephila umuntu wakhona. Umnqumelani nakhona ulibele engadakiwe ephila, engadakiwe. Waqala ngokuthi yena aqashule intambo because wakunenqola. Waqala ngokuthi aqashule intambo la yasenqoleni yagesi. Ivanela lapho wazokhuluma-ke wazokhuluma. I don't remember kahle okunye. Wazokhuluma wathuka ubaba wathi uyamkhuza-ke hayi ke kwaliwa-ke. Usaphila ubaba? Yes, uyaphila ubaba. Yena yini ayizamayo ukwenza ukuthi mhlawumbe nihlangane nigcine senithandana njengabantwana ekhaya? Hhayi-ke ubaba akazazami lutho ngeke ngize ngiqambe amanga ngalapho-ke yena sihlala. Kona uyabona ukuthi anzwani? Uyabona ukhetha ukuthi ayithulele. Uyabona akasi umuntu okhulumayo? Asiye umuntu othanda ukukhuluma kakhulu ubaba. Ukhetha ukuthi ayithulele nami-ke ngakhetha ukuthi ngithule nami nginake iy'ngane zami lezi sisathi lamana ngiyazilwela shem zona ekhaya because bayikhulume bayibize ngamavezandlebe beyibize ngey'fika namthwalo nje yonke leyo nto le akungiphathi kahle yonke lokho akungiphathi kahle. Beyibize ngamafika namthwalo. Kona-ke isiZulu sithi othanda kwenziwe kuwena wena kuqala ukwenze kwabanye. So njengoba ucacisa ukuthi uyathanda ukuthi nizwane ekhaya. Mhlambe ayikho into ocabanga ukuthi ungayenza wena engaqalisa ibonisa ukuthi uyafuna ukuthi kube khona leyo nto nje lelo thando nyana nanoma ngabe kuthiwa bona banjalo-ke but wena esayidini lakho kube ukuthi uyazama-ke ayikho nje into ongazama ngayo ukuthi nize nigcine nihlangane kancane kancane. Vele ngeke kuze kube ucimela ubheke seku-right but ukuzama nje lapho nalapho nje akukho nje okucabangayo. Njengamanje-ke akusekho engingakwenza manje because last year sazama kulento nje sa-create i-group safaka wonke ama-siblings wethu nabanye singenazo iy'namba zabo sathi ukuthi abanazo abahlanganisi bonke. Nomunye usisi wami engisanda kumazi yena usanda ngimthola last year. Sazama ukuthi-ke yabo kwenziwe ilo what is it called, Get together imindeni abazukulu futhi nakhona yabo nezizukulwane kuhlangane thina because asazani thina esingazani kakhulu bona abadala bayazana. Akufika ngisho umuntu oyedwa kazohlangana ngomhla ka 16 December. Yes. So kahle kahle nihlangana ngemingcwabo nje. Lowo muzi nomuzi ukuthi umuntu unomuzi wakhe manje. Hlangana lapho nalapho ngaso sikhathi leso. Uke wakumention ukuthi abantwana abazani ngalendlela ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngenzeka bahlangane baze bathandane baze bazala abantwana. So yini onganqanda ngayo leyo nto le ukuthi angazi kufike lapho because nabandawonye. Mina ngiyazazisa ingane zasekhaya khona ubhuti wami u2 madoda. Yes, ingane zakhe akayikhulisi. Wasimala pho? Akayikhulisi. Kodwa Nkosi yami awema zihlala empangeni. Akayikhulisi u2 mantombazane. Nginazo inamba zazo ngayithola ku Facebook ziyakhuluma nami ngayisendela mina izithombe zengane zami. Amantombazane angithi wona mina uboy nginoboy. Ngabasendela mina ukuthi this is my ingane zami, these are my kids. Bamazi. Yes. Ngavezela nabanye basekhaya ngabashuthela ngabakhombisa ukuthi napa. Yes. Angikwazanga ngibasendela isithombe sababa because anginaso because asihleli ndawonye mina naye. Yantanta too much. Yes. Nabanye ngabathola ukuthi angizazi ezinye-ke nami ukuthi masihlangana nje sabandawonye nazi ingane zabo nje sazani. Hlezi sicommunicate nesmartphone yabo. Ingaze kufike ekuthini sekuyabheda. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi bangathuka bahlangana nayo le video le. Ungafisa ukuthini kubona?
befika ekhaya elikhulu, mina ngihlala ekhaya elikhulu. Bengalibukeli phansi, beze ekhaya kaZondi eHlange befika. Noma ikephi-ke befuna la sihlangane khona if bekude kakhulu. Anginankinga. Bangaphezu kokwamukeleka. Yes, anginankinga nje. Uyabathanda kodwa? Yes, ngiyabathanda sekhaya. Umndeni wami. Umndeni mina ngize ngingafuni nokuthi umuntu methi ngowakaZondi mina. Yes, yabona ngicasula ukuthi sometimes ngicabile. Ngife umuntu nje wakabesibonga ngakamhlongo. Awufuni ukuthi wazi. Bangidlala nje bangihlukumeza too much izinto abazenzayo. There's a lot abazenzayo. Abamfuni uma wami, abayifuni ingane zasekhaya zakamhlongo ezaloma. So nje ngize ngicela Bathi awukwazi ubalehlela lekudeni because umuntu wesifazane mhlambe usazoba nenhlanhla uthola umkhwenyana akulobola. Awucabanga ukuthi bayodingeka esayidini la pops wakho. Komalume bami. Because vele abashadile vele abazali bami. I belong to uma vele ke. Yes. Ungathini ku-advise ekhaya umuntu obhekene nesimo sakho? Guys, ngithanda noma ngamuphi umzamo ukuthi umndeni wakho nizwane nomndeni wakho. Ungawulahleli ngaphandle umndeni. Umndeni ubalekile. First thing kumele uyazi umndeni wakho. Nje. Nezindaba ke ezabantu abadala singayithatha sifa ngenhlizweni bese thina siyazondana sitha singane zandawonye ngezinto ezenziwa abantu abadala. Yes, amaphutha abadala akuba wabo. Hayi thina. Siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Bathi-ke blood is thicker than water kanti futhi efanele ukukhumbula ukuthi water is clearer than blood because igazi lugqinzi lingaba ubende nje lingaka kodwa uthola awubona ukuthi yini engcolile lapha phakathi kanti futhi amanzi noma ngoba kuthiwa ayakhona ukuhlukana afana negazi kodwa at least uyakhona ukubona ukuthi zikhona yini izibi phakathi. Sithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?